Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi inohlonze kusihlwa nje. We come here even after being declared persona non grata. Wemukele njengeqhawe esikhumulweni seyindiza saseKapa lo beyinxusa lakuleli eMelika uIbrahim Rasool kulandela ukuxoshwa kwakhe uhulumeni wakuleli yazwe. Long live the spirit of Sheng, long live. Halala, ma 50 years, halala. Inkombi zabalandeli be-IFP beyibuthene oLunde esifundazweni KwaZulu-Natal emcimbini wokubungaza iminyaka engama-50 liqembu lasungulwa inkosi uMangosuthu Buthelezi ngo-1975. Questa signora con I fiori gialli e brava. Umholi webandla lamakatholika emhlabeni jikelele uPapa uFrancis ubonakale okokuqala emphakathini namhlanje ngemva kwamasonto amahlanu exine ukugula ngesikhathi ekhishwa kwesibhedlela ukuze ayoqhubeka nokwelulama ekhaya. Nabendlula mithi amakhosi isilwane eside sidla amaqabunga phezulu ehlahleni siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Obe yinxusa laseNingizimu Afrika eMelika uIbrahim Rasool ukhonje indlela uhulumeni kaDonald Trump wemukelwe njengeqhawe namhlanje ngesikhathi etheleke esikhumulweni seyindiza eKapa. uRasool kulindeleke ukuthi maduzane edlulisele kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa umbiko ogcwele ngokuxoshwa kwakhe uhulumeni waseMelika. Ekufikeni kwakhe esikhumulweni sezindiza uRasool ubeselindelwe ngabalandeli abamamukele njengeqhawe. Uthi akanakho ukuyisola kodwa udumele ngokuthi akukho kungcono akuphethe ngeyivumelano zokuhwebelana nelaseMelika. uRasool uthe okusemqoka kakhulu njengamanje ukuzama ukulungisa ubudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika nohulumeni waseMelika. Relationship with America over 50 years has not always been with the White House. It has sometimes been with Congress, and it has always been with the people of the United States of America. When the White House and Congress declared us as terrorists, it was the dock workers in San Francisco that refused to touch South African goods. When Congress did not want to have sanctions, it was the American people who did not eat our fruit and did not touch our goods. Okuyikhona kumqhathe kakhulu nabaseMelika uRasool usole uDonald Trump ngokweseka imbono nemicabango yokuthi abantu abamhlophe yibona abangcono kunezinye inhlanga. uRasool uthe ngeke lakuleli laxazo kweseka kwalo izwe lasePalestina. And if South Africa was not in the ICJ, Israel would not be exposed and the Palestinians would have no hope. Yes. We would have preferred to come here and say that we have won for you trade deals and that we have been able to secure for us trade deals, but we could not do so by allowing the US to choose who must be our friends and who must be our enemies. uIbrahim Rasool kulindeleke ukuthi abe nomhlangano nezikhulu eziphezulu zikahulumeni ePitoli kusasa. Ukhomishana wamaphoyisa eGauteng uLieutenant General Tommy Mthombeni ukhiphe isexwayiso esiqinile emaphoyiseni ayibandakanya ezenzweni zobugebengu. Lokhu kuza ngemva kokuboshwa kwamaphoyisa ayisikhombisa kuleli sonto eledlule. uMthombeni ubehola umkhankaso okuhloswe ngawo ukushaqa igcwele obizwa ngokuthi ke i-Operation Chanela eDiepsloot ikhona eGoli. Amaphoyisa amabili aboshwe ngemuva kwezinsolo zokuzama ukuduna imoto ethwala imali kanti baphakathi kwamanye amaphoyisa ayisikhombisa aboshwe ngesonto eledlule ngezinsolo zokubandakanyeka ezigamekweni zobugebengu ezahlukene. Arrested our own, 2 police officers from SAPS and 2 from Gauteng Traffic Police and other 2 civilians. I would say we are hard at work in terms of precisely dealing with our own police officials. I'm just giving a strong warning. Anyone who work against us, because this is an inside threat, you will see the might of the law. We will arrest them because for the past 3 days we had 7
police officials, those who are arrested. Umthombeni uthi amaphoyisa akhathazekile malungana nokwenyuka kwesibalo sabantu ababulawayo muva nje. Concern about the multiple murders in Gauteng, and Wednesday zonke zizwe 3 murders taxi related, and Thursday 5 murders taxi related with 2 attempted murders on the wake of this morning, and then of course we have 4 murders within Merimi informal settlement in Soshanguve, with 8 people who are admitted in a hospital. Ngesonto ledlule kuboshwa abantu abevile emakhulwini ayisithupha ngamacala afaka phakathi ukushayela bedlamponjwana, udlame luyamene nobidili kanye nokungabi nazo izimvume ezibagunyaza ukuba babe kuleli. Undunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Lesufu bevakashela imndeni abantu abahlanu abadutshulwe bashona ngentathakusa yayizolo eSoshanguve ePitoli. Laba abahlanu abashonile bebeyingxenye yabalwisana nobugebengu emphakathini. For now is to support the families that are going through pain, and for now is to give support to those that are in hospital. Panyaza Lesufu undunankulu esifundazweni eGauteng uhambele eSoshanguve namhlanje kulandela ukubulawa kwabantu abebeyingxenye yabalwisana nomtswelaboya kule ndawo. Ngenkathi ekhuluma nomphakathi uvezele ukuthi uselitholile uhlu lwezinto okufanele ilungiswe eSoshanguve. Both the police and community leaders, in particular your councillors, they've given me a detailed list of the challenges that we are facing here. They've also given me all the activities that happened here, including the woman that was killed in this area 3 weeks ago. Undunankulu uveze ukuthi uzokhuza ibuya khona eSoshanguve ngolwesithathu kanti uyobe ngasahambi yedwa. I'm coming back here on Wednesday with all the MECs that I lead, all the departments that I lead, from human settlement, that is housing, from the police themselves, from water, electricity, and the municipality, so that on Wednesday we deal with all your challenges. Njengoba bebahlanje abadlule emhlabeni ngenkathi bedutshulwa bayishiyagalombili abalimele, bonke laba bebesengxabanweni neqoqo labantu abahlanu. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Umnyango wezokuthutha umeme bonke laba abafisa ukutshala imali noma ulwazi embonini yezitimela noma emachwebeni akuleli kuba bathumela imininingwane echazayo ukuthi bafuna ukusiza ngayiphi indlela. Lokho kumenyezelwe ungqongqoshe walomnyango uBarbara Creasy. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creasy uthi imboni yezitimela kanye nokusebenza kwamachweba akuleli ngaphansi kwencindezi ngenxa yokweba nokucekelwa phansi kwenqalasizinda. Uthi into eyenza lenkinga ibe lukhulu ukuxazululeka ungabi khona kwezinsiza ezanele zikahulumeni kanye nemali yokuthenga inqalasizinda entsha. uChris usho lokhu emva kokuba umnyango kanye neTransnet bethole izicelo eziphuma einkampanini ezizimele ezifuna ukusiza ukufukula lenkampani eyibhizinisi lombuso ethwele kanzima. The fiscus is not able to fully fund what is required. We're calling on the private sector to participate with us through a special private sector participation unit that we are setting up under the auspices of the DBSA. uChris uthi ungasebenzi ngendlela efanele kwezitimela namachweba kunomthelela ongemuhle emnothweni wezwe. One of the major reasons why National Treasury is short of revenue is because we're not managing to get our minerals out to export quickly enough, and as a result we're losing very important revenues. Isigaba sokuqala salolu hlelo sovulwa isikhathi esingamasonto ayishagalombili kuze kube umhla ziyishagalolunye kuNhlaba. Umholi webandla lamakhatholika emhlabeni jikelele uPapa Francis ubonakala okokuqala emphakathini namhlanje ngemva kwamasonto amahlanu eqinwe ukugula. Ubonakala ngesikhathi ekhishwe esibhedlela ukuze ayoqhubeka nokwelulamela ekhaya. Umholi webandla lamakhatholika emhlabeni jikelele uPapa Francis ukhulume nje kafushane ebonga izihlwele. Wakhuluma nangowesifazane obephethe izimbali eziphuzi ngaphambi kokuba abuyiselwe ngaphakathi. Good ifuri jaldi ibrava. uPapa Francis oneminyaka ngamashumi ubudala wangeniswa esibhedlela mhla ziyishumi 14 kuNhlolanja ngenxa ongakwazi ukuphefumula kahle.
Udokotela ke kaPhapha izolo uthe kuzomthatha isikhathi ukuthi umzimba wakhe uthi ukululama ngokugcwele. Uthi bamnike isikhathi esizinyanga ezimbili ezengeziwe ukuze aphumule kahle. Amalungu ebandla lamakatholika begcwele ngaphandle azwakalise ukujabula kwawo ngokululama komholi waleli bandla. Upapa uFrancis ubesededelwa ngesibhedlela namhlanje entambama. Odokotela bakhe bathi kusanzima ukuthi akhulume kanti uyalelwe ukuba athathe ikhefu lezinyanga ezimbili angabambi imhlangano emikhulu. Mbokele sesiqhubeka itolo kanti mawesibuya sizophathela udaba oluthi the cost of keeping digital and analog signals has become very expensive, right, for government. In fact, since 2014, it has cost government over 1.2 billion. Ungqongqoshe zokuxhumana uSolimalatsi uthi uhulumeni usulahlekelwe u1.2 billion wamarandi ngenxa yokuhlehliswa ikhawe ezimbalwa kohlelo lokuguqukela indlela enentsha yokusakaza ngobuchwepheshe besimanje. Asibungile sikwamukele imbukeli mombusando kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi wemukele njengeqhawe esikhumulweni seyindiza saseKapa lo beyinxusa lakuleli eMelika uIbrahim Rasool kulandela ukuxoshwa kwakhe uhulumeni wakuleli yazwe. Mbukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Ungqongqoshe zokuxhumana nobuchwepheshe uSolimalatsi uthi uhulumeni uselahlekelwe imali engangebhiliyoni lamarandi ngenxa yokubambezeleka kohlelo lokuguqukela ohlelweni lokusakaza ngobuchwepheshe besimanje. uMalatsi ucizelele ngokuthi ukubambezeleka kwalolu hlelo kuzokhinyabeza uhulumeni ngakwezimali njengoba indleko zokunakekela yombili imbhoshongo ye-analog ne-digital ziqhubeka nokumba eqolo. Ungqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe uSolimalatsi uthe okwamanje balinde isinqumo senkantolo ephakeme sePitoli ngaphambi kokuthatha izinyathelo ngodaba lokuguqukela ohlelweni lozokusakaza ngobuchwepheshe besimanje phecelezi i-digital migration. Lokhu kusho njengoba amanye amaziko ezokusakaza inikele inkantolo ngalolu daba efuna kwelulwe umnqamla juqu womhla zingama-30 nomuvo kwephezulu. We are now at a situation where government cannot afford to have analog switch on in operation because simply the cost of keeping digital and analog signals has become very expensive, right, for government. In fact, since 2014, it has cost government over 1.2 billion. Daba lokuguqulwa kwamakhadi esasa ungqongqoshe uMalatsi uthi abangakakwenzi lokhu kuzofanele bathole izibonelelo zabo eposini. The changing of the gold cards is still continuing. What stopped on the 20th is that those gold cards are no longer working to withdraw money other than at the post offices. So if you want to withdraw money as a SASSA beneficiary using a gold card, you'll have to go to a post office branch and you will be able to be helped there. Asifikela isinqumo sakhe sokuhoxisa umthethosivivinywa we-SABC ngelithi indlela ohlelwe ngayo kwamanje awukubeki ngokusobala ukuthi izotakulwa kanjani lenhlangano ekhungethwe izinkinga zemali. Inkulungwane zabalandeli beqembu i-IFP ibuthane uLundi enyakatho yesifundazwe kwaZulu-Natal zizobungaza ukuhlangana kweminyaka engama-50 leli qembu lasungulwa. Leli qembu lasungulwa umntwana okwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi ongasekho ngo-1975. Bekuyinjabulo yodwa i-IFP ibungaza iminyaka engama-50 yasungulwa. Leli qembu elasungulwa njengenhlangano yezamasiko ngesikhathi sokubusa kukahulumeni wencindezelo lasungulwa umntwana uMangosuthu Buthelezi. Manje i-IFP inamalungu angaphezulu kwesigidi. Yize leli qembu like labhekana nezinselelo kule minyaka edlule, njengamanje lingelesihlanu ubukhulu kuhulumeni kazwelonke, kanti lapha esifundazweni KwaZulu-Natal lihola ke uhulumeni wobumbano. Umahluko umkhona iyafika kulandawo siku-IFP since sifikile nosesifikile lo uyofika wasibonisa umahluko omninzi kakhulu. But kuyabonakala there is a green light ku-IFP since ku-IFP especially Anthem
ifikele kumjaka kuyalena le bathi afike yaklina inothem yayigutyulula yasenza abantu. Ukukhothama komsunguli weqembu kulethe imibuzo ngekusasa leqembu. Umengameli we-IFP umnumzane uvele enkosini Hlabisa uthi lolu khetho oluzayo luzokuba ngolumqoka kakhulu. Throughout the 9 provinces of South Africa, the IFP has always been the party that builds, not destroy. And today, we make this commitment. We will work hard for a South Africa where honesty and service define leadership. The IFP will fight for the voiceless in our country. Umndeni wakwaButhelezi uthi kuyawuthokozisa kakhulu ukubona imphumela yemisebenzi kaDokotela uButhelezi. Like this one should give us an opportunity to look back and reflect where we are and how we got here, but more especially, what is the way forward from here? Once the dust settles of celebration, those are the things we must look at. If you look at the IFP and you look at 50 years, 50 years is not a joke in anybody's book and in any organization, be it business, be it a political party. But there's one thing amongst a few other things which maybe one can allude to why the party is still, you can survive 50 years, and that is the foundation. It's just like a house. If the foundation is not strong, the house will not last. Yize ke iqembu iIFP linokwesekwa kakhulu lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Okusele ke manje ukubona ukuthi labaholi baleli qembu bamanje bazokwazi yini ukulihola leli qembu kule minyaka engama-50 ezayo. Usimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iSolundi. Sisekuso isifundazwe kwaZulu Natal imeya yomkhandlu weTheku Cyril Xaba wethule umbiko mayelana nokungenelela okuzokwenziwa yilowa mkhandlu ngemva kokuthi leli dolobha likhahlanyezwe yikhukhula idlule nabantu abayi-16 zenza umonakalo obiza ngaphezulu kuka 1.5 billion wamarandi. Umasipala uthi amathimba asahlola umonakalo odalwe yimvula enamandla ngomhla ka-15 kuNdasa. Isimo sezulu esibi sidale umonakalo omkhulu ezingxenyeni ezahlukene zikamasipala okumoshe imizi engaphezulu kuka 1400 kwathinteka nabantu cishe abangu-6000. Umasipala weTheku usamukele isimemezelo sokuthi iKwaZulu Natal indawo yenhlekelele. Sinethemba ukuthi kwimali uhulumeni ayibeke eceleni isamba esu-3.1 billion rand iTheku lizoba nesihlinzeko esithe xaxa ngenxa yokumthamo womonakalo lapha eThekwini. Umasipala uthi usebenzisa isu lokuguqula ukuphakelwa kwamanzi ngokunciphisa cishe ngo-half ukusetshenziswa kwamanzi angakhokhelwa kule minyaka emihlanu ezayo. Siphezulu kwemizamo yokuba silungise inqalazinda yethu ukuze sikwazi ukubhekana nencithakalo eyenzekalayo emanzini, sikhulise umthamo wamanzi esusa emphakathini wethu. Kubalulekile konke lokho ukuthi sikhuphule imali esiqoqayo njengedolobha yehle kakhulu leminyaka embalwa. Idolobha lithi seliqhamuke nohlelo ozokwazi ukumelana nokuguquguquka kwesimo sezulu oluzolekelela ukwehlisa lubhekane nezinhlekelele. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umasipala waseMahikeng esifundazweni Northwest uthi abanikazi beyitodlwana banomnqamla juqwa ngomhla lulunye kwezokwethwasa ukuze balandele yonke imigomo ebekela ukusebenza kwamabhizinisi abo zingama-20 itodlwana ezavalwa ngenxa yokuthi aziyilandelanga imigudu efanele kuleya ndawo. Ukusebenzela endaweni ezinobungozi ezingenawo amanzi kanye nenhlanzeko lezi ngezinye zezizathu zokuvalwa kwezipaza ezingaphezulu kwama-20 kumasipala eMahikeng. Abaqhuba leli bhizinisi nabangabokufika iningi labo bathi bakhathele manje imidanti yokubhalisa. Shop, they say I must comply the shop. So I'm busy, as you can see, I'm busy with complying and fixing what they said. So what they say, inspectors, I'm fixing the windows. Amakhasimende esiphaza awajabulile ngokuvalwa kwalezi iphaza.
when you want to buy simple things like bread, airtime, you have to go far. If they're closed like this, it affects us very a lot. But at the same time, as long as they comply to all the things that the government wants and then sell good food and the shops are clean, the environment is clean. uMasipala ukhiphe isixwayiso kubanikazi beziphaza abaqhubekayo nokusebenza ngisho izitolo zabo sezivaliwe. The food handling primarily was one of the problems that we found, and then we decided to close some of the shops, and then some of the shops just lack a few documents like your COA, which is a certificate of acceptance. Qhubeka nokuhlola iziphaza ukuze uqinisekise ukulandelwa kwemigomo. Mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Hayike nabezulu eliphezulu kuhlehla kwenqama akusikho kubaleka isiko sayithathwa manje siyakuqobe sikuphathele zona kusasa sobe sikhona futhi noxolo noDawud bazokwethulela indaba usale kahle. Strongly.